Isambulo isahluko sesine. Emva kwalokho ngabona, bheka-ke, umnyango uvulekile ezulwini, nezwi lokuqala engalizwayo linjengelecilongo likhuluma nami, lithi, "Yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokhu." Masinyane ngaba kumoya, bheka isihlalo sobukhosi sasime ezulwini, nohlezi phezu kwesihlalo sobukhosi, nohlezi wayefana netshe lejaspi nesadiyu ukubukeka kwakhe, nothingo lwenkosazane luhaqe isihlalo sobukhosi lufana nesimarigadu ukubukeka kwalo, nesihlalo sobukhosi sasihaqiwe yizihlalo zobukhosi ezingama-24, naphezu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angama-24, embethe izingubo ezimhlophe, enemiqhele yegolide emakhanda awo. Nasesihlalweni sobukhosi kwaphuma imibani, namazwi nokuduma, nezibani zomlilo eziyisikhombisa zavutha phambi kwesihlalo sobukhosi ezingomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Nangaphambi kwesihlalo sobukhosi kukhona okunjengolwandle lwengilazi lufana nekristalu. Nangaphakathi kwesihlalo sobukhosi nasekuzungezeni isihlalo sobukhosi kukhona izidalwa ezine, zigcwele amehlo ngaphambili nangasemuva. Isidalwa sokuqala sasifana nengonyama, nesidalwa sesibili sasifana nethole, nesidalwa sesithathu sasinobuso obunjengobomuntu, nesidalwa sesine sasifana nokhozi olundizayo. Nezidalwa ezine, yileso naleso kuzo, zazinamaphiko ayisithupha emaceleni onke nangaphakathi zigcwele amehlo, kazikhawuli imini nobusuku ukuthi, "Ingcwele, ingcwele, ingcwele iNkosi uNkulunkulu uMninimandla onke." Kuthi lapho izidalwa zimnika inkazimulo nodumo nokubonga ohlezi esihlalweni sobukhosi, yena ophilayo kuze kube phakade naphakade. Amalungu 24 awa phansi phambi kwakhe, ohlezi esihlalweni sobukhosi, akhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade naphakade, aphonsa imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi, ethi, "Ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla, ngokuba nguwena owadala izinto zonke, nangenxa yentando yakho zabakhona zadalwa." Isambulo isahluko sesihlanu. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle, inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, "Ngubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na?" Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanwanga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi abuke kuyo. Omunye wamalungu wayesethi kimi, "Ungakhali, bheka, inqobile iNgonyama yesizwe sakaJuda, impande kaDavide, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa."
Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe, linezimpondo eziyisikhombisa, namehlo ayisikhombisa, angomoya bayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza layithabatha esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalunga angama-24 awa phansi phambi kwewundlu, kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho yemikhuleko yabangcwele. Ahlabelela igama elisha athi, "Ufanelwe wena ukuyithabatha incwadi, nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho, abavela kuyo yonke imindeni, nezilimi, nabantu, nezizwe. Wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni." Ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi nezidalwa namalunga, nomumo wazo wawuyizigidi zezigidi nezinkulungwane zezinkulungwane, zithi ngezwi elikhulu, "Lifanele iwundlu elahlatshwayo ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha nokunqoba nodumo nenkazimulo nesibusiso, nakho konke okudaliweyo kusezulwini nasemhlabeni naphansi komhlaba naselwandle, nakho konke okukukho." Ngakuzwa kuthi, "Kuyena ohlezi esihlalweni sobukhosi nakulo iwundlu makube yisibusiso nodumo nenkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade." Isambulo, isahluko 6. Ngase ngibona lapho iwundlu livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa. Ngezwa esinye sezidalwa ezine sisho ngezwi lokuduma sithi, "Woza!" Ngabona bheka nanto ihhashi elimhlophe, nohlezi phezu kwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele, waphuma engonqobayo noyakunqoba. Nalapho livula uphawu lwesibili, ngezwa isidalwa sesibili sithi, "Woza!" Kwase kuphuma elinye ihhashi elibomvu, nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususa ukuthula emhlabeni ukuze babulalane, wanikwa nenkemba enkulu. Kuthe selivula uphawu lwesithathu, ngezwa isidalwa sesithathu sithi, "Woza!" Ngase ngibona bheka nanti ihhashi elimnyama, nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezine lithi, "Imbenge kakolweni ngodanariyu nezimbenge ezintathu zebhali ngodanariyu, kepha amafutha newayini ungakoni." Nalapho livula uphawu lwesine, ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi, "Woza!" Ngase ngibona bheka nanti ihhashi elimpofu, nohlezi phezu kwalo igama lakhe lalinguKufa neHadesi, lalandelana naye, base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu, ngabona phansi kwe-althare imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu
nangenxa yokufakaza ababenabo. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, "Koze kube nini, Mbusi ongcwele noqinisileyo, ungahluleli uphindisele igazi lethu kulabo abalikhileyo emhlabeni na?" Base benikwa kwabayilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababezakubulawa njengabo. Ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha, kwabakhona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nelanga labamnyama njengendwangu yesaka loboya, nenyanga yonke yaba njengegazi. Nezinkanyezi zezulu zawela emhlabeni njengomkhiwane uvuthulula umbopho wawo nxa uzanyazanyiswa ngumoya omkhulu, nezulu lagoqwa njengomqulu wencwadi usongwa, nezintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo, namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bacasha emihumeni nasemaweni ezintaba. Base bethi ezintabeni nasemaweni, "Welani phezu kwethu nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolwakeni lweWundlu, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile. Ngubani-ke onamandla okuma na?"